Sanibonani guys, igama ngiqobile ngiphathela amazwi la kwababa angomhla ka-24 August. Guys, uZwelakhe ubhocobalile-ke wangena emotweni bakithi nekhalibhothi lakhe linazo zonke into zakhe esegoduka phela ekhaya ngoba uxoshiwe eMkhize Logistics. Ufikile-ke umfowabo loza lo Dumisani unhlanhla izomkhuza ukuthi akangahambi, wamphuca ngisho ukhiye wemoto. Usho kahle ukuthi bhuti akho la wakhona. Wathi uZwelakhe lethu ukhiye wami. Wathi cha, musa nje uvume babadlale ngawe wena. Eyakho le nkampani. Wena ufike nale vision yale nkampani. Uyazi ukuthi mina bengayi kosebenza nanoma kiphi inkampani kodwa ngikhetha ukusebenza la ngoba nginethemba le vision yakho ukuthi izophumelela. Manje mawuhamba wena uthi ngenze njani mina? Ngoba mina ngishiye wonke amakhampani ngizosebenza la ngoba nginethemba, ngithembela kuwena. Wathi uZwelakhe bhuti bisukhiye. Bathi sisengalo thina nobaba. Mina nomhlaba sizosebenzisana ukuthi sikubuyisele back esikhundleni sakho. Wathi ngicela ulethe ukhiye wami ukuthi fuhlu ukhiye kuyena. Wathi thatha ukhiye bhuti. Baleka njengegwala, baleka. Angithi uyigwala wena. UZwelakhe wabona ukuthi ayikho into azoyilwa la. Washaya imoto yazula. Suke lapho kunhlanhla waqonda ngqo kuMusa okade emilapha phambi komnyango ibuka nje yonke into eyenzakalayo. Wathi ya wena, ungitshele ithini vision yakho? Ezama ukuthola phela ukuthi ngempela njengoba ethi uMusa ufuna ukuthatha lesi sikhundla uzokwazi ukuthi alimele leli business. uMusa guys uthe uthini? Wathi ngithi ithini vision yakho ngaleli business? Wathi hayi uyabona nawe la eMkhize Logistics kuningi nje esingakwenza. Wathi yabona into engizokutshela yona iyodwa wena. Ngifuna ukutshela ukuthi uzoyisola. Angithi ngithini wena? Lento oyenzile for uZwelakhe uzoyisola. Waqeda wasuka wahamba. Waqala uMusa ke manje wahlahla amehlo ukuthi ngempela yazi sengathi uluma iqathe lingaphezulu komlomo wakhe uzohluleka ukuligwinya. Kodwa ubuye waba nethemba ngoba khona uDumisani phela. Yabo uDumisani wande ngomlomo njengebhakede. Ngaso sonke isikhathi ke akutshela ukuthi hayi into uzoyishaya kodwa ekugcineni bese iyahluleka-ke. Siyamazi ukuthi akakwazi vele ukurun ibhizinisi. Uthanda imali, akawuthanda umsebenzi. Guys, akupheli-ke lapho. Umhlaba benonhlanhla bahambile bakuDumisani. Bafika khona bamqonda ngqo. Bembuza ukuthi uxoshelani uZwelakhe. Guys, umane nje uDumisani wathi yini nabafana? Nesibindi. Nizolwa nami ngenxa yomuntu engamazi. Wathi hayibo, asisamanzi manje uZwelakhe thina sisamazi. Kubuza-ke umhlaba. Athi unhlanhla, we baba, indodana yakho uZwelakhe. Wathi hey, iveza ndleba kusilona indodana yami mina. Wathi lalela la, ngeke ungitshele ukuthi leyo ingane oyikhulisa isikhathi eside kangaka waqede lapho wayibiza ngendodana yakho. Uzoyeka ukuyibiza ngendodana yakho manje ngenxa ye-DNA test eyodwa. I-DNA test eyodwa izoshintsha konke nje ngokuphazima kweso. Hayi kahle wena. Hayibo guys, waqhubeka uDumisani washo ukuthi hey, ngithi nina meningabhekile uZwelakhe uzonihlutha yonke into. Lonke ifa leni uzolithatha. Hayibo, Dumisani sekuyifa labo manje. Ngoba phela le nkampani ekakhetho wakhe iwela kanjani vele izizukulwaneni sikaDumisani in the first place. Yena usethi manje yifa lazo ingane zakhe lila. Imagine akasambali nanoMusa lo akade emhlebelela emtshela ukuthi mfana thatha wena izintambo uwena indlalifa kakhetho wakhe. Akasambali, sebala amadodana akhe kuphela. Dumisani ixoku lokugcina. Thesuka lapho umhlaba wathi we baba ungitshele. Mase uthola ke nami ukuthi angizalo wena, nami uzongilahlela ngaphandle njengoZwelakhe. Wathi ayibo, ngalilinga uthuka unyoko kanjalo wena. Ufanisa unyoko noma mbokazi wena. Linga uyenze leyo nto wena mfana. Babona umhlaba benonhlanhla ukuthi hayi cha, ukuthela amanzi emhlane wedada ukuzama ukukhuluma ke noDumisani. Guys, ubuyeliwe ke endlini. Dumisani ke benonkosikazi wakhe bancoma umhlaba esebuya nonkosikazi wakhe emsebenzini. Wathi ndodana, yabona wena abantu bonke bebeloke bekuncoma bethokozile ukuthi ke ulungisa isimo emva kokuhamba kaZwelakhe. Bebeloke bethi mhlaba CEO, mhlaba CEO. Wathi hayibo ngempela. Wathi noma bebengasho ngomlomo kodwa inhliziyo nabo bebesho ukuthi mhlaba CEO. Wathi cha nesibindi nina. Nisanda ukuxosha umfowethu kabuhlungu. Nijabulile nishaya imali manje. Nithi mina ngibe CEO. Nikhankasela isikhundla sikaZwelakhe engakahambi ngisho ukuhamba usuku olulodwa. Anikahle nina. Nangempela wayihambela wayela ekamereni umhlaba. Uma wakhe benoyise ke baloke besmile njalo bethi yazini isayini lemfana wami. Kwakumele vele uhambe uyosebenza lapha kule inkampani yakamasipala ukuze usilethele amathenda eMkhize Logistics. Kuningi osangakwenza eMkhize Logistics uyadingeka.
hayi bo, Dumisani. And wenza sure ukuthi iy'ngane zakhe ziyangena kuleya nkampani ziyagamanxa zithi uMusa mengaboni uzosala encela isithupha ngiyakutshela. UMdumisani une-vision and i-vision yakhe ithi iy'ngane zakhe lezi umhlaba benonhlanhla akube yibona abaphethe laphaya ukuze lesizukulwane sakhe kube isona esithatha ifa leya nkampani. And uMusa guys is not in the picture kule vision kaDumisani. Kuthi nje kwamanje akakwazi lokho. Guys, akupheli-ke lapho. Ngesikhathi-ke emzini kaDumisani kudingidwa le ndaba-ke yeposition yokuba i-CEO laphaya eMkhize Logistics. Uzwelakhe uyadabukisa le eqeleni. Wafika uBahumi guys. Wafika wamnikeza i-shoulder to cry on. Waqede lapho wamfaka emotweni wamdrayivela, walala Uzwelakhe emotweni, wamisa le ekhaya kubo kaMambokazi. Wafika wamisa erumini lakhe, waqede walala naye on the same bed. Waqhubeka ugele wasebenza kwi-laptop while Uzwelakhe elele guys. Utheme phaphama Uzwelakhe lapho, baqhubeka guys bakhadlisha. Wazama ukuthi abohle bandla nalento ukuthi lebekade isenhlizweni yakhe Uzwelakhe. Ngoba-ke kushiwo guys kuthiwa he who found the wife found the good thing. Yazi ngiyazibuza ukuthi ngabe Uzwelakhe ubezokhopha kanjani nale humiliation engaka abhekane nayo enkampanini yaseMkhize Logistics ukube beyedwa. Yazi uBahumi ufike wathi khaxa empilweni kaZwelakhe ngathi bekade sekwazeka ukuthi kuzoba khona ubunzima obufika empilweni yakhe uZwelakhe. Kwamane kwaletha uBahumi ukuthi noma kuzoba nzima akube khona umuntu ozombamba ngesandla, umuntu amethembayo azokwazi ukuthi amsize-ke kulolu talatiyala odaka abhekene nalo. Guys, akupheli-ke lapho. UMambokazi-ke benokhethiwe bagcine betholile ukuthi-ke uMusa unesandla sokuthi-ke uZwelakhe axoshwe eMkhize Logistics. Kanti-ke uthe ebuya nje ekhaya uMusa bekade sebemlindile bemi ngenyawo uMambokazi benokhethiwe bebeke nemvubu phezu kwetafula ukuze athole kahle i-punishment emfanele. Guys, uMusa ube ukungena nje ebona imvubu imlindile ihleli phezu kwetafula, umane nje wahlahla amehlo waqede wathi ukuhleka kancane ezama phela ukuthi ayiqinise ngoba uyazi ukuthi hayi cha engathi sezomkhalela-ke manje. And okubuhlungu nako konke ukuthi-ke kwaDumisani akekho eduzane. Mekuthiwa nje ngampela bambhaxa ngale mvubu le uyokhala khale angasizo umuntu. Mhlambe kuyoze kwehle yena-ke uZwelakhe le upstairs benoBahumi kube yibona abamlekelelayo. Because guys, uMambokazi benokhethiwe ba-ready ukummarinate ngemvubu-ke uMusa. Guys, akuphela lapho ngamazwela namhlanje. Ningakhohlwa ukusubscribe, like and comment. Until next time, bye. Sanibonani guys, igama ngiqobile ngiphathela amazwela kwababa angomhla ka-24 August. Guys, uZwelakhe ubhocobalile-ke wangena emotweni bakithi nekhalibhothi lakhe linazo zonke into zakhe esegoduka phela ekhaya ngoba uxoshiwe eMkhize Logistics. Ufikile-ke umfowabo